Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ayikho into edumaza njengokuthi uthi ubhekelele i-TV udibane nezindaba ezithi umuntu oyi-foreigner wenza ubugebengu la eSouth Africa. Noma wenza into engekho emthethweni eSouth Africa. Bese ngiba nemibuzo engizibuza wona njengombuzo othi ngabe kulula ngaleyo ndlela na ukwenza ubugebengu eSouth Africa. Ukuthi ngasuka umuntu ezweni lakhe lazi ukuthi ngeke akwazi ukwenza ubugebengu obunjalo azobenza la eSouth Africa. Noma kulula ukuze eSouth Africa na. Ngoba eSouth Africa uma usufikile khona uvikelekile. Yilo mbuzo engizibuza wona. Phela eSouth Africa uvikelekile kune South African Human Rights Commission ekuthathe kwakwenza umsebenzi wayo ukuvikela abantu abangama undocumented foreigners. Kukhona ama political parties akuthathe akwenza umsebenzi wawo ukuvikela abantu abala ngokungekho semthethweni. Uma ubukela amashow njengosizo ukuthola la ubona khona kutholakala ama drugs, uthola ukuthi abantu abaningi ababoshwa 80% abantu ababoshwa lapha abasuke beshushumbisa ama drugs, beshushumbisa la eSouth Africa, ababona abala eSouth Africa. Iyadumaza lo nto le. Kunodaba engilibonile izimbili le indaba la ngapha eNorthern Cape nolwasempumalanga. Siqale ngalolu lwasempumalanga. Zimbabwean couple arrested in Northern Cape for selling medicines and dagga. 180,000 rand in cash was seized during Hawks operation. Two Zimbabwean nationals, a husband and a wife, were arrested in Khalishiwe's Nome 2 area after police uncovered an illegal pharmacy where the pair were selling various medicine without authorization. The Kimberley Public Order Policing Unit received an information about the operation and together with the Hawks raided the premises. Officers discovered shelves of unregistered medicine and 180,000 rand in cash believed to be proceed from illegal sales. Both suspects were detained on charges related to unlawful possession of sale of medicine. Police confirmed that investigations are ongoing to determine whether the couple is linked to similar operations in the Northern Cape. Naloku daba engikhuluma ngalo lokuqala. Labantu basuka eZimbabwe bazokwenza ubugebengu la eSouth Africa. Bazothengisa insango la eSouth Africa. Bazothengisa bazovula ipharmacy la eSouth Africa. Abaregister ndawo. Kodwa banesibindi sokusuka eZimbabwe. Ingoba kulula na ukwenza into engekho emthethweni eSouth Africa. Ingoba kulula na. Uma sidlula phambili lutho udaba Hawks bust 6-year illegal pharmacy in Akonok as owner and 4 unqualified workers face arrest for selling scheduled drugs. The Hawks have arrested a 50-year-old pharmacy owner and 4 employees for running an unregistered pharmacy in Akonok, Mpumalanga. The operation carried out on Thursday, the 9th October 2025, uncovered serious violations of the Medical and Related Substance Act and pharmacy ownership regulations. According to authorities, the joint operation included the Hawks, Nelspruit-based Serious Organized Crime Investigation Unit, SAPRA, White River Flying Squad, and the Akonok Local Criminal Record Center. The arrest followed information received from SAPRA, SAHPRA, about unlawful pharmaceutical activities at the business. A search warrant was executed and 4 employees were found dispensing medicine without qualifications. The owner, who later arrived at the scene, could not produce an operating license or proof of registration with the South African Pharmacy Council.
Scheduled medicine ranging from Schedule 1 to Schedule 6 were seized. Mpumalanga Hawks head Major General Nico Geba praised the collaboration between agencies. He noted that the business had been operating illegally since 2019 and expressed relief that it was finally shut down to prevent further harm to the public. Ayikho indawo eyithemba kubantu njenge-pharmacy noma bathi ikhemisi abantu lapho khona othatha ngisho incwadi yakwadokotela ngoba isuke ne-prescription ufike uyinikezela abantu abalapha e-pharmacy osuke ubabona begqoke lento ezimhlophe ngathi odokotela. Kwesinye isikhathi nokubona mange-clicks, kwesinye isikhathi uma ufika khona ufike uchaza ukuthi unankingani bese besuggest ukuthi hayi thola into ethize nento ethize uzosizakala. Imagine nje laba, ngicabanga nje lo mphakathi wakule ndawo obuya kule ndawo uyofuna inhlobo ngeinhlobo zamaphilisi zemithi ngoba benethemba nanokuthola nje iseluleko kwi-pharmacy ufike ukuthi yazi ngini inamashashaza lana ngibona kuthiwa thatha into ethize thenga ukuthi yenza kanje. Kodwa uma sekuthiwa le ndawo bi-operator ngokungekho semthethweni usuyazibuza ukuthi hey kazi umphakathi awuzange ungene naye enkingeni. Umphakathi awuzange ungene naye enkingeni. Master 2 double ngelokugcina lithi SAPS member arrested after robbing a Somalian national 950,000 rand in Mpumalanga. Cabanga nje iphoyisa lonke liboshiwe manje emveni kokuroba lo muntu waseSomalia. Sizosifunda isitori sakhona kodwa ngiyangithi masixoxa nabantu ngithi mawuthi usenkingeni engakanani ukubona iphoyisa kuyalibuyisa ithemba lokuthi uzosizakala. Uyabona noma kuthiwa uhamba emgwaqweni uyadriver kusebusuku uma uvinjwa iphoyisa ayibibikho lento ukuthi konje ngabanjwe inkunzi noma into ebhlungu ke manje wona amaphoyisa atholakala ekulezo igameko kanti ilabantu efuneka babuyisa ithemba kithi. Yingakho manje ke kuthiwa uma ngabe uvinjwa iphoyisa licela ukuthi ucela ukuma la ku-safe khona noma kusegarage noma la kukhanya khona ngoba uzothumiswa iphoyisa kanti akulona iphoyisa ngokusemthethweni. Nezinye izinto futhi efuneka sizifunde njengabantu abaphila eSouth Africa ukuthi kuyilungelo lakho ukuthi iphoyisa malifika ucela ukubona ikhadi lalo elisho ukuthi liphoyisa ubani liphoyisa ngokusemthethweni. Kuyilungelo lakho ukuthi ucela ukuzibona lezo zinto ngoba uzovinjwa iphoyisa lingena name tag njengoba nezigebengu zinayo uniform yamaphoyisa. Bese kuba yitekisi. Ngiyakhumbula ngelilanga ngake ngahike kwakuntambama nje. Athi kwakusekukonke kusebusika sekushaya o6 sekumnyama. Uma kuma itekisi ithemba ngaba nalo noma washo lo bhuti ukuthi akarenki uyangithatha nje ubona sekuyahlwa kanti ngisemgwaqweni. Sahamba saxoxa ngaze ngathi ukuvela kwetekisi kubuyisa ithemba. Usungalindele njengomuntu ukuthi ngathiwa ubanjwe inkunzi etekisini ngoba izinto lezi esebenza itaxi esebenza nomphakathi iserve umphakathi amaphoyisa aserve umphakathi. Ukuvela kwawo kubuyisa ithemba kufana neambulance. Uma kungavela iambulance ishaya isiren ungaqhala nasendleleni ukuthi idlule ngoba uyazi ukuthi iambulance le iphethe umuntu ogulayo ufuneka athole usizo. Kodwa kuyadumaza ukuthi iambulance ibilayisha ama drugs. Kuyadumaza. Asifunde nje lolu daba lolu la ngapha eMpumalanga kuna nevideo yakhona ngizoyifaka. Kodwa nje bengizama ukuveza ukuthi kukhona abantu, kukhona izinto okungafanelanga zibe sebugebengwini ngoba zona zizodwa nje. Njoba ngisho mina ukuthi ukuvela kwephoyisa noma uthi usenkingeni engakanani liyabuya ithemba. Qale ngokukhipha umlayezo ethi if you are a criminal and you have joined the SAPS then you've joined a wrong organization and you will be arrested. Umlayezo lo yaba uthumeleni. Base bethi an undisclosed amount of money found inside the bulletproof of one of the 4 police officers arrested in Mpumalanga. Amaphoyisa awu4 aboshiwe. Bengitshethile lodwa awu4 aboshiwe. Kuphelile ngawo. Hey, ayifihle kahle imali ayifahla ku bulletproof
Ya ngithi ngicaphunele ivideo khona bese siyayivala le video. Ke mo start office ke busy. And so when they call you now, Ayilapho le mali. when they call you now, Ushuta imali ushuta no one says they come. When I take the directions, then you get the money yini ke lokho ngilena imali akayadi naye unayobalwa naye 50,000. Bayipheke ngama Njengoba ubona ke yona mali letholakele. Angithi njengoba beyishutha lento beshutha le bulletproof nokuthi imali ibihleli kanjani. Uma sekusenkantolo kuyobe sekusetshenziswa lezi thombe ezubufakazi. Yebo bazoyithatha le mali bayifake kuma plastic bag kodwa enkantolo uma sekukhulunywa kuzobe sekusetshenziswa lezi thombe ngeke lokuvezwana nale mali. Kuyobe sekusetshenziswa lezi thombe ukuthi imali bifakwe kanje ibihleli kanje. Yingakho kufike laba abashuthayo. Ya konakele kodwa siyabonga kumaphoyisa lawa asebenza ngokuzikhandla ngoba phela noma ebheda amaphoyisa kodwa kuwa khona right. Siyabonga impela kula maphoyisa asebenza ngokuzikhandla ngoba umsebenzi wawo uyabonakala ngempela umsebenzi wawo. Asibambe le video mina nawe bese sidibana kwi video elandelayo.